Cha ngempela uhulumeni kuzomela sicabangele ikakhulukazi thina nje sinamadoda angasebenzi. Ngoba manje akubi imnandi kuthina ukuthi iyafika iValentine uyabona naba kwamakhelwane nabo dadweni khona into abayitholayo nangomunye ufika nenkomishi nangomunye ufika nemoto nangomunye ufika nani ochocolate ngapha nangapha. Uyazi uhulumeni ukuthi amadoda ethu awasebenzi. Usuke ethi bazosithengela ngani ke thina? Ngoba phela nathi kuyafika enhlizweni ukuthi nami ngumuntu womuntu kukhona ekumele ngikuthole nje bakusuku lwezithandani. Komele nje ngempela uhulumeni akhiphe nje okuncanyana okuyimali asinike nathi ngoba nakho uyakwazi phela ukuyikhipha imali yeqolo. Manje uhlulwa yini ukuthi nathi ngosuku nje olulodwa nje onyakeni kube khona nje noma ivoucher nje ayikhiphayo ukuthi at least umuntu ahamba ayokwenza ikhanda ke noma uyikhiphele nomuntu wakho uhamba uyodla out. Ngoba kumnani phela nathi mesibona abantu benoqhubi nje ngapha nangapha. Amadoda amanye abhalo 600 ngosuku o 12,000 ngenyanga. Awethu lutho imisebenzi ayikho. Senze njani ke? Siwathumeka ahamba ayogqekeza ahamba ayobamba inkunzi ukuze nawo phela benemali akwazi nawo ukuthi asithengele izinto ke nathi sijabule njengabantu bawo. Ngeke nje uhulumeni mekwazi ukuyikhipha imali yeqolo esafuna futhi ukuthi simvotele. Ukomele ngempela kube khona into ayenzayo ngoba naye ngeke azajabule mase kuthiwe abafazi bakhe abasatholi lutho ekhaya. Ngoba phela indoda engafiki nalutho naye ayitholi lutho. And indoda engatholi lutho ekhaya iba nolaka. Ulaka ke alifuneki. Uma kuwukuthi nje nathi siyahlonipheka njengabantu abavotayo ngoba mase kuvotwa akushiwo ukuthi akuvota abanamadoda asebenzayo abathola izipho ngeValentine. Nathi siyabizwa sivota. Manje kumele senze njani ke thina? Yazi babhlungu ngabe lento uyithole usuzuqamba namanga ukuthi hayi mina nje iValentine iyayifanela nje nanoma iluphi usuku. iValentine nje ayifani nama Easter. So sesisho nje phela kodwa inhliziyo isiko ibhlungu uthola ukuthi uyayisho le nto kodwa izwi liyaqhaqhazela hayi iValentine mina nginandaba nayo. Unendaba uhulumeni kuzomela mekuwukuthi usafuna ukuthi aluwine lolikhetho olizayo. Uyafuna nathi esinamadoda esingasebenzi simvotele. Komele ngempela kube khona into ayihlanganisayo. Asifuni imali eningi. Imadlana nje bandla ukuthi nathi sikwazi phela siyodla out. Sikwazi ukuyokwenza ikhanda. Bonke abantu abathandanayo kuyathandana kuyathengelwana kuyathandana. Thina kuthiwa senze njani? Sintshontshe izipho. Sintshontshe. Isho uhulumeni senze njani?